Nkosi balikhulu oDlamini siyabingelela kubo bonke abathintekayo ukuze sikwazi ukubamba isikhathi. Mhlawumbe kuqala nje asiqale ngakho ukuthi sibize ukuyena ozosivulela isikhuleko ukuze sikwazi ukuqala kahle ngizocela ukuthi sibize ngabamilita u-SW Khosana ongababa uzivulela ukukhuleka sibize siyo. Usithanda uNkulunkulu noma ngathi na uthando lwethu lwakhe selunciphile kodwa lwakhe lunjalo aliguguguquki. Ingakho ke aze anikele ngendodana yakhe ukuthi noma ngathiwa beselunciphile uthando lwakho omthanda ngayo kodwa enza indlela yokubuyisana nawe ukuze ungabhubhi uthole ukuphila okuphakade, ukuphila okutholakala emva kokudlula emhlabeni, ukuphila okutholakala ngokukholwa uJesu, ukukholwa egameni likaJesu masithandaze. Babongcwele yisenkosi yethu Jesu Kristu, nangalesikhathi siza kuwe uNkulunkulu wethu onamandla onke kule nkonzo enkulu kangaka. Siyamema sithi woza Thixo wethu onamandla ethu sisize, sikhulekela lenkosi uba uqale nathi lolu hlelo uNkulunkulu wethu ongcwele ukuze Nkosi umndeni nehlobo nomphakathi wonke ududuzeke. Yibabe nathi sikhulekela abazoqondisa uhlelo, sikhulekela abazokhuluma ngey'nkonzo zonke, izwi lakho kule ndawo uNkulunkulu wethu ongcwele kwangani ngafinyelela ey'nhliziyweni zabantwana bakho. Lokhu isimo sinje uvuselela ithemba, uvuselela ukuzethemba, uqinise Nkosi abathintekile bonke. Sazi ukuthi wena uNkulunkulu ngey'khathi zonke udumo nesibongo
kungokwakho egameni likaJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga kakhulu kubaba umoderator SW Sikhosana. Umndeni ubeucela ukuba ngicele bonke odadewethu nabafowethu laba abamile ukuba bahlale phansi ngenxa yokuthi ngathi sekuyaphushwana ngemuva basaba ukuthi nizolimala. Kuthiwa sicela senze njengoba ke kwenza amabutho njengoba ke nawo ezothile. Bese celwa nje kanjalo bazalwane bami. Kuthiwa sizama ngoba khona sebephushekile ngale engathi abanye sebeqala ukulimazana. Umndeni ubunxusa ngosuku lukaSicebi olukhulu kangaka esingasoze salikhohlwa okuyohlala kwaziwe emlandweni ukuthi lensizwe iphilile phakathi kwethu. Siyanxusa bese simhlonipha uSicebi singawubanga umsindo kube ukuthi nje sizomvalelisa ngeinhliziyo ezimhlophe kuthi mhlambe yonke eminye imiyalelo esingayinikwa namhlanje kube ukuthi sinikeza uSicebi. Bese ngicela neinduna zonke zikamfowethu uDlamini uSebalukhulu uSicebi ukuba ziye backstage. Zonke induna zonke ziyacela ukuthi ziye backstage. Niyavuma ukuba masiqhubeke. Kulungile. Ngizocela ukuba samukele ukwamukelwa endlunkulu yabathembu ngomnumzana uSokhela. Simnikeze ithuba nendlebe eseza ngaphambili. Ukwamukelwa endlunkulu yabathembu umnumzana uSokhela. Sanibona ngisacela kancane ngaphambi kokuba ngenze engikuthunyiwe wonke umuntu oyindoda noma wesilisa asukume ame ngenyawo akhumule isigqoko ekhaya. Ngithemba nibonile kukhona umdidiyelo omkhulu ohola impi yengonyama. Ngizocela ke sikhuleke sonke. Wena wendlovu, wena wendlovu, bayede. Ngizophinda ngicele sikhulekele inkosi iya kule ndawo akulesi sizwe sabathengi. Ngizosho emva kwami. Ndabesitha, ndabesitha. Mthembu, Mthembu. Ngiyabonga sengingahlala phansi. Ngibingelele umndeni wakwaDlamini, umndeni wakwaNgubane ekhaya likaSicebi kunye nomndeni wakwaMvelase. Akusekuningi engingakusho sesikhalile. Kaningi isikhala silahlekelwe iqhawe. Kodwa nje ke namhlanje ngicela sonke la ezizweni zamakhosi abantwana baseNdlunkulu sonke samukeleni siyamukelekile esizweni sabathembu samukeleni ucelebrate kwempilo yeqhawe. Impilo le yomuntu oyiqhawe akafanga uguqile. Ukukhala ke manje asikumise ake simcelebrateeni impilo yakhe. Namukelekile kakhulu. Engicelayo nje ukuthi nihloniphane niziphathe kahle
nenze konke ngicela ukuthi nikwenze. Ngiyabonga kakhulu. Sibonge kakhulu ubaba uSokhela. Kuthanda ukuthi kube nomsindo nje okhona. Ngiyazi ukuthi udalwa yini lo msindo. Ngicela laba abangemumva nithi nje ukuhlehla kancane khona nizomvumela laba abaphambi kwenu bakwazi ukuhlala phansi ngokwesicelo. Abalapha ngemuva bathi nje ukuhlehla kancane ngoba bakwazi ukuhlala kahle phansi ngenxa yokuthi nibampintshile. Sikwenze lokhu nje ngokuthula nangokubambisana ukuthi uhlehle nje kancane isikhala sibone ngemumva nihlehle nibavumele khona bezokwazi ukuhlala phansi. Kuzosiza futhi laba abaphambili mabehlala phansi nawe semuva ungasithiki. Angeke ngiyibone lento. Lapho kaDlamini naso simemezelo ke esinye kuleli tende nje leli lingapha kucelwa ukuthi kuhlale ama-artist kuphela lapho. Niyacelwa abanye abangawona ama-artist ukuthi beze kuleli tende lingapha ngoba lihlelelwe ngapha. Ngapha nje kumele ukuthi ube i-artist futhi esihlakaleni sakho kufanele kube khona ugreen. Uma nje ungawugqokile ugreen yiza kuleli tende lingapha. Lapha ya ayacela. Siyacela nikwenze kanjalo. Uma ungakwazi ukuthi awulona i-artist siyacela ngesihle usuke ngale uze ngapha. Ngizobiza isikhulumi esilandelayo ozokwamukela oqhamuka endlunkulu yamachuno uM Mchuno woza Macingwane. Konke sikwenzayo sikwenze ngesizotha. Woza Macingwane ozomukela indlunkulu yamachuno. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Today was a very sad day for Bantu waseMzansi because today bekulanga lemgcwabo yaSicebi Dlamini, popularly known as Inkosi yamaqokama, and bantu abaningi baphuma ngetingane baye ku-attenda mngcwabo wakhe kufaka phakathi bophakela umthakathi njengoba simbona. He was also there kuto show ukuthi indlela nhle ku inkosi yamaqokama. Guys, it's a very very sad day namuhla eMzansi. May his soul rest in peace. Do comment your thoughts down in the comment section. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.